ngiyabingelela abazalwane, ngibingelela ubaba umpostoli, umapostoli, ngibingelele abafundisi, abazalwane bonke abangaphakathi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Owome phambi kwenu bazalwane Nomfundo wakanjokwe Estcourt. Bazalwane isatha ngifaka amahloni, kodwa fanele ngiyikhulume le. Kufanele ngimbonge uNkulunkulu bazalwane, ngize nje la ngijabule kakhulu ngizwe ngiyaphila. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngifisa ukuthula nokufakazi ngoba ngilokhu ngihleli ngiyasho ngithanda ukufakaza. uNkulunkulu bazalwane ungilande kude kakhulu. Ungilande emanyaleni, wangilande bufebeni, bengicwile bufebeni obumangazayo. Kodwa namhlanje ngila ngikhona ngenxa kaJesu. uNkulunkulu ungilande emkipitweni bazalwane, fanele ngikusho lokho. Ungilande emkipitweni ngaze ngabuza uBamtsibande, ngabuza ngathi baba manje sengisindisiwe khona umuntu ewenzwana naye. Manje uyayithatha yini imali yakhe? Hayi ubaba wangiphendula athi awuthathi lutho uyahlukana nje naye. Kwaba nzima bazalwane ngithi manje lo muntu kade ngisiza kangaka. Nalokho ngikhuleka bazalwane uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu ngicela ukuthi wenze nalo muntu asuke eduze kwami angabe sayifaka imali yakhe. Ngoba mayifaka mina ngiyayithanda phela imali. Kwahlela bazalwane wayekela ngisho ukufona. Kade nje ngingasala wafona ngisemkhosini ya-20 days bazalwane. Wafona wathi-ke awungathi mangiqala nje indaba yokusindiswa ngamtshela ngathi sengisindisiwe mina ukuthi ngeke ngisahlala nawe ngoba vele sishadile. Kwaba nzima-ke bazalwane kuyena wathi hhayi indaba yokusindiswa washo lokhu nalokhu washo ukuthi hhayi uNkulunkulu usefikile, uNkulunkulu besefikile akaphikiswa. Ngamtshela ngathi mina sengisindisiwe manje. Hayi bazalwane kwaba nzima kwangathi understand kwathi hayi ngizohlanganisa-ke kufanele ukuthi ngihambe ngeke ngiyolobola. Ngithe ngisemkhosini ya-21 days wafona umuntu edakwe ngeke ngimele mina lento yakho ukuthi-ke uzongitshela ukuthi usindisiwe nemizwa phela mina. Ngathi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ngingene kulo mkhosi lo muntu bengizoyizwa lento ayikhulumayo. So nje bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu, ngizobonga kakhulu isisingelosi owangifaka ekhaya lezi bazalwane. Ngisindiswe akudala ngisindisiwe nje kulo nyaka odlula usuphela. uNkulunkulu nje walokho enginamathele ngikhuleka ngibizile ukudla ngingazi nokuthi ngenzani. uNkulunkulu washo ukuthi usefikile. Ngaya kwelinye nje ibandla bazalwane ngengilisho kanti ngizothola usisingelosi phakathi. Uthe mase sitholene usisingelosi wangifaka ekhaya lezi. Uthe nje sando ngifaka ekhaya lezi bekuwo-December. Kwathi ngisekhaya ngoJanuwari. Angazi noma ngizofaka umbona, angazi nembono ukuthi umbono uyini, angazi noma khuluma umoya ongcwele ukuthi ukhuluma kanjani. Kodwa nje ngabona kulelo bandla lelo engangikulona ngifakazi. Ngithula wona lo bufakazi ukuthi uNkulunkulu akafuni umuntu omusha ofebayo. uNkulunkulu akafuni umuntu omusha ogqoka amabhuluku. Ngithe nje embonweni lapho uBishop lo wakhona wangiphuca imali. Ngisafakazi. Ngahlala phansi kodwa nje ngaphoxeka. Ngithe mangiphoxeka kanjalo kwanezwe lithi phuma uhambe la. Ngathatha iBhayibheli lami ngaphuma ngahamba wangilandela usisingelosi. Embonweni loyo bazalwane imbono loyo ngoba ngazi ngacacisela ugogo wathi umbono loyo. Nangampela bazalwane ngathandaza ngathi uNkulunkulu ngicela ukuthi ngiphi ibandla engizohlanganyela kulona ngoba nje ungibizile nje ngihambile bazalwane ekhaya kukhonzwe eZayoni. Kukhona izangoma khona yonke into mina nje ngedwa esindisiwe. Ngathi Nkosi ngicela ungiphi ibandla kuzoba yilona elizohamba ngale ndlela ofuna ukuthi ngihambe ngayo. uNkulunkulu kanti ungivezela bazalwane indlu kaJehova kuyabonelela, entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu nje nangoba umpostoli ngifundeka okuningi kakhulu nje yonke into nje ngiyafunda. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu. Ingakho ngithi ngayisa ntoni kuye fanele umbonga. uJehova nje kuyahlaleka ngizwa nginokuthula ngangena ethindisweni ngingabhekeke ebusweni amashashazi ebusweni kodwa nganede ngavuma izono aphelela wona ngagezi ngasiwasho ngagezi ngalutho. Ngithi uJesu Kristu inkosi.